Sanibonani. Uqale lo yindlela kaMngube ngenza i-photoshoot yase-Crown. Nokwazisa siphethe iy'mpahla ezirokhayo kakhulu e-Crown ezinhle. So ungavakasha lapha eMaboneni uzothola isitolo sama-Crown lapha usitholele noma yini oyithandayo. Zinhle kakhulu iy'mpahla zama-Crown. Siphethe isikipa jezi esisha uzosibona sasokuveza nasona khona manje isikhathi masilokhu sikhuluma. Music wakhona sothola umusic wami utholakala eDakota nakhona eCrown uthola online ukhona umusic wami manje uyatholakala ingezana kaMngube ama-SAP ya Danko Emabone at the Crown store. And now, then you download No, I just saved it into my phone. Kunabalaleli bakho la. Kunabantu abakusupporta even la ku page. So You see? So it starts from here. So here kufanele noma ngabe ngayini if ufisa ukubavezela sona bavezela ukhumbule ukuthi live njalo mfethu ngabe ngizumile ngakho nje prepared ngingalindelanga ngizwe nje sekuthiwa hayi nawe asanginothisa naba nginothisa kahle kodwa-ke mhlawumbe kungcono ngoba uphume original yahamba kunokuthi kuthiwe stand by yabona. abayasho la bathi sikhozile Nkosi yamajongo kuthini kulaba bantu okay
ayikho into ongathanda ukukhuluma nje nama-fans wakho la. Hey bangani. Ngibonani. Ulive la manje. Kushaya amashoti azimane enye indlela. Kodwa-ke ngizoyibonela ukuthi kwenzakalani. Angeze sibele simtshele ukuthi izoyenzakalani ngeke esazovela nibone nani. Kodwa nje ngiyambingelela ngithi. Hello. Happy crowd lapho. Mawuyijonga fanele wenziwe nje. Avele ushuse. Avele ushuse nje. Yeah. Fresh James from LegendJames.com. Bathi sihle leskipa sakho tsaliwe. Eyitona mazasibona. Ngiyabonga kakhulu bangamami yakhe. Hawu. Ngizolibaza ukukhulula ngesifayela la. Hayi ngithatha nesithoshi wami. Mnandi ne? Angikho shona isikhathi ngisashuda ngaso makala one isikhathi Bathi simalini leskipa sakasanele. Ngasithola kuphi abantu? Ya ngoba khona ishop ekhona eJozi engasemaboneni yaseCrown kuzoba khona enye futhi eseThekwini mawuse-workshop nje kulolo ukuthi uthole ishop yaseCrown uma usunguseworkshop eThekwini ukuthi isitolo saseCrown sikephi baningi abantu abasaziyo so ngicela ukuthi ngalolo uma ufika ngase-workshop ukuze ukuthi isitolo saseCrown sitholakala ngoba umuntu uzokhomba nje laphaya ngeke sebekhomba ukuthi mawuse-workshop ufanele usufikile Crown. Masuse maboneni futhi kulula. Ngofike maboneni ngibuza ishop yaseCrown. Ngeke ngayazi. Bakhombela idoza. Udlokodla nyathi uthi uyamazi ke vele na. Udumisana Buthelezi uthi keep moving baba bayayithanda into yakho. If you can go Just crawl now. Yeah, sure. like it baby. Yeah, sure. All start somewhere. Okay. Ngiyamthanda nazo ngiyamthanda lapha. Ngiyamthanda lapho. Nangu Thulas Maphumulo uthi uyasazi le store si opposite 320 building. Ngingena nawe lapha ngithi ngingangena nje lapha sithi kushaya. Umlando umgome la. Athi umlando. Athi sibalade. Usekhona. Sanibonani lapho bafethu njani kuyaphila. Ngiyamthanda kakhulu lapho. Bafethu silande ngamanje sizonibonisa ezinye izinto esinazo la kwaKroll. Uma useThekwini uye laphaya ngaseThekwini. Konke leyo choice endawo yaseThekwini ojamba istrand. Ubona nje le ndawo yaseThekwini ekho ibhilidingi namaphekingi amaningi. Uzobona isitolo sakwaKroll lapho phambi kwe-Capitec Bank. Uzobona isitolo sakwaKroll lapho siphethe yonke into lapho eThekwini. Nakhona eGoli sikhona la emaboneni nakhona mawufika besekhazini sakho. Umsanele ukuthi mawufika emaboneni ukuze isitolo sakwaKroll. Lezi nisigqokile sikhona nje. Ayikho into engekho ngoba lesi sigqokile sikhona sisazobonisa nezinye sisazobafakela ney'thombe eziningi zey'mpahla ezihlukahlukene zakwaKroll. uKroll uyarokha bafowethu, uKroll uhamba phambili bafowethu. Yiwo ubusawona yiwo phethe siyabangela. Ngoba kathole into zakhona maseyigqokisi zibuye zibe zisha noma ngesikhathi kube ngazi into ngiyaqala zikhona nje njengoba unesibona siyigqokile kusho uba ziyithole zikhona impela into ezikhona sonke le nto ekhona yabona isikipa lesi cishe phela abangenayo abangabazi isikipa so-400 siyotholakala naso nje so nje ma ufike khona khona esinyelo esiyelo hayi lapho mfowethu nayo konke ngizokhuluma ukhona isikipa esiyelo esinzima ngenye indlela isikipa nje seCroll kodwa-ke
yakho emlonyeni nizoyibonela sonibonisa ngidala njengoba selana lesikhulu. Kukhala ungezi umbona wacinga wami uyasho shopping. Sizophethe kakhulu. Kuthe sathi uthengoma kuzoze kubane. Ngoba lephela ngoba vele wethathekile phela nakungazathengi siyakhulu. Manje ungakwazi ukuthi ini ngaliyansiza. Ini ngaliyansiza yapimba manje. Kodwa nama-IT amasha ngasonke isikhathi. Ingwenya engahlali emanzini. Ingwenya engahlali emanzini. Lelo ukuthi kakhulu sinokuthi ubani ukuthi asenze lokho okuhlukile futhi nokujwayelekile. Kusazoba khona into ey'ningi. Ngaso sonke isikhathi khona into ezinkinga nama-IT amasha nama-item amasha futhi amasha. Kodwa nje ngoba ezinje nasekuqaleni ukuthi umlomo uyakusinto zami ukukhuluma. Sabele simenzela into esesokuxoxa iy'sondo manje. Siyakhala sithi khabaripe papa. Ngikuthi bafowethu ayenzelwanga amabhinqa kuphela. Ngoba kakhulu ukuthi i-support amabhinqa ngoba i-support ithole iy'khalo zonke. Akusiyona amabhinqa kuphela. Ney'ngane zami lapho osinjini isikole sonke yabona ukuthi ngihlale ngikuthuma. Bakhumbule. Ngizokwenza futhi ukuthi ngiyalapho. Agora, mas essa se trocou, acho que você se chama bem dele, mas você se aturou, você se atendeu bem. É, agora não tem Se eu quero essa, cara, se eu quero essa. Ngiyazakhoda ngenazo ukuthi isikweleti senkolo ngeze ngimbuza ngizokubela kilo. Usandile yayazi ukuthi hayi lo mhlaba nogezile Hayi ngakhona. nazo. Yes, I'm sure. Okay, I know the shoot is about to start now. Mhlambe